Hallelujah. Oh yes, Lord. Yes, Jesus. Singahlala phansi bantwele. Angazi ke bazalwane ile ndawo baye bathi yasabeka. Isabeka phela. Le iyasabeka. Ngiyathanda ke bazalwane ngihloniphe ngibingelele umpostoli uHadebe nonkosikazi wakhe, sibingelele i-team yonke asebenza nayo, sibingelele abapostoli bonke, i-540 nje yonke bangcwele ngiyabingelela egameni lenkosi, ngibingelela ibandla likaJesu. Bishop ngiyabingelela, ngibonile khona umfundisi uMhlongo, Zwide ukhona, ngibonile mfowethu vele Mseni khona, Apostoli uZulu, Apostoli Mthethwa, babona umthembu ke angazi noma usekhona, angazi maye sekhona naye ngiyambingelela umfowethu uMthembu naye maye sekhona. Siyambonga uNkulunkulu bafethu, asikholwa ke namhlanje ukuthi uNkulunkulu uzokwenza okunye ongebona kwayizolo. Amen. Amen. Ukudla kwangayizolo udlulile, asikwazi ukuphaka okwayizolo. uNkulunkulu ukudla okusha usuku nosuku. Ngimtatishile kakhulu uNkulunkulu, ngimcabanga ukuthi lo baba akalali, akazeli, akadli, angisazi isitolo athenga kusona ingubo. Ngizwe bethi ugqoka ingubo emhlophe ende, ngathi ngizobuza ukuthi uyiwasha nini. Yabona usithatha isikhathi sokuwasha, kodwa futhi ingubo ihlezi inhle nje, uhleze ekhazimula yena, une-perfume engekho kumuntu. Ngendlala ngike ngabona isimanga kulezi insuku, phela ngijwayele ukuhlangana nezinto mina zasezulwini. Ngabona isimanga, ngibona imfihlakalo yesihlalo. Ngathi ngiyabheka ngashaya umbane onzima kabi. Mangithi ngiyabuka wangisakaza kumbane, washawa ngena la, ngawu-understand ukuthi wani. Akuseyona into yokudlala. uJesu angimuzwa ngendaba, angimuzwa eBhayibhelini, angimazi nje eBhayibhelini hlobo, ngimazi kahle nje. Yiko phungane mangifakaza noma ngishumayela, awungizwa nje ngikabaza. Mangithi uzokwenza ukuthi ngisuke ngisho ngomuntu engisuke nginayo, akuphoqe nje ukuthi ngize ngiye ezulwini, angiye ezulwini. Mangifuna ukuya khona ngayiyela nje, ngithi akehle uzoba u1 no 2 cha. Mangikhuluma nje ngithi sekuwukuthi kufanele, angithi ungibekile la, ungibekile. Ngiyamethemba nawe uyangethemba. Yiko nje angitshela ukuthi ngizomba nini emhlabeni. Ikhona into enjalo, ayikho into enjalo. Akubona bonke abantu abatshelwa into enjalo, futhi akubona abantu bonke abazofana. Asifane emhlabeni. uNkulunkulu uba nabantu abathize ayabenzela izinto ezithize. So ke ugogo nje uyazi nje nangu nje ukuthi nje soon sohlukana nje, asale naye ayibonele.
ukuthi uyokwenzenjani. Kodwa ke siyambonga uNkulunkulu ngoba uyifundile. Ake sishayele nazi ingcezu zenkosi. Abapostoli wangcono bangena singakayifundi le ndaba. Siyabingelela abapostoli Mthembu nonkosikazi egameni lenkosi. Basuka kude ke bathi ngeke bangayikhonzi lenkosi bafethu namhlanje. Ngoba ngifuna simantiswe sidakwe niyadakwa iwayi ngoba kuvela ukuheko kodwa funa nidakwe umoya. Ibandla ke bafethu ngifuna sifunde namhlanje amaBhayibheli. Matthew chapter number 26 verse number 39. Noma siqala verse 36. Understand kahle. Ningixolele nxa lenkosi ngiyacela ngithi abahloli beBhayibheli ngicela bazohlola masebesezindlini. Mase la asihloli siyakhonza. Isikhathi sokuhlola siba sodwa ngiyakhonza wena. Siyakhonza namhlanje ngifuna umoya ngcwele asisize sifike kwi-level la sibona khona izinto hayi esijwayelekile. Akwazi ukuthi iBhayibheli ngicotshwa. iBhayibheli ifuna lingene la phakathi kuthina. Thina sibe yilona amaphepha engekho. Ngiphinde futhi. Ya, ngithi lamaphepha engiwaphethe funa asale kwesinye isikhathi uhambe Shoprite iphepha lingekho kodwa uhambe wena uyilento ebhalwe ephepheni. Uyabona nina ningakayiboni into engiyaziyo. Ungena esitolo uyothenga ufike uthatha iCoca-Cola ican uhlabelele umhedeni intombazane ihlabelele umhedeni ahlabelele athi ngihlanze Nkosi emoyeni wami. Hayi ngoba ethanda ukuhlabelela uhlatsheleleliswa. Your grace. Bafethu aningafeki lelo zinga. Ahlabelele umuntu imvuselelo kugcwala imvuselelo kwaShoprite. Uhamba nje phakathi. Uhamba nje ungashumayeli uyambela nje. Kube nemvuselelo ngaphakathi kube nemvuselelo akuthi uphume eShoprite iyeke intombazana ukuhlabelela. Hayi ngoba ithanda ukuyeka iyeke isothi imvusela iphumile. Yo funeka mawukhona wena uhamba noJesu ube yisolution. Ungakhulumanga ungena abantu bexabana emshadweni bexabana uthi ukuthule ekhaya uvele kwekhona ukuthula ekhaya ungakhulumanga namuntu uthi ukuthula ekhaya bathakwande make bathakwande uvele kwande uvele umshado uhlangane umshado ungazange uthandaze ngoba khona izinto khona isikhathi esingafuni uzothandaza kodwa uNkulunkulu angene phakathi kwabantu ehamba ngomuntu. Ora ke bafethu iyabiza leyo nto. Iyabiza uvele uthatha iBhayibheli lesondweni. Yabiza leyo nto. Yabiza. Ngeke uyifakaze indaba kaJesu ungadlulanga kuyona. Ever. Ngiyambonga uJesu bazalwane ngihlukene nesono. Ke uziphu uvaliwe. Uziphu phezulu. Uziphu. Inkonzo yahlolwa. Kufanele mase ushilo wathi uziphu uvaliwe bese kudedela intombazana. Yeah. Ezokwehla nje. Into engaka. Ize nje izosondela. Ifike icheck ukuthi uziphu uvaliwe ngempela. Hayi futhi ukuthi izofika nje ifike ifunda amavesi.
iyafika intombazana ifike kwesinye isikhathi ifika iphethe imali izobuza nje ukuthi ngempela usikuvalile umuntu kaNkulunkulu awubambela umuntu kaNkulunkulu bamba umuntu kaNkulunkulu futhi mayifika mgcotshwa abi Yeah. Koya iphethe imali enhle ifike ahleke umzipho uvuye umphezulu ahleke inhlini uhlekiswa indlela usisa agqoke ngayo okokuqala akafike emalini Yeah. amnikeza imali abesemfaka emotweni Yeah. athi driver ncebe Enzima imoto. bese efika emotweni ahlale angahlali kahle ahlalathi ma ehlala ethi inceku seyikhohliwe uzipho uvalile isibukela usisi ogqoke kabi Kabi. Ithende zezimo. Sehlelo ba. ibuka usisi nje ogqoke kabi inceku seyikhohliwe ukuthi uzipho uvalile isale emotweni isale tu amehlo asale iyaqamba yahlika inhliziyo kaSister idla usenhlizweni kaSister nayo inhliziyo kaSister bathandene uzofika esonela siroba athi ngiyambonga uJesu ngimswala amanga hlaza kugcwele intombazana lethi yabiza akuyona nomba ingabe uNkulunkulu mefuna umuntu akafuni nombani ufuna nombani ufuna umuntu azomakha asifunde Your grace. yeah shate kabi 26 verse 36 yeah eGetsemane khona uJesu wafika nabo endaweni ethiwa iGetsemane iBhayibheli wafika nabo endaweni ekuthiwa iGetsemane wathi kubafundi iBhayibheli wathi kubafundi hlala ngisaya ukukhuleka sawuthandaza lapha wathatha uPetro iBhayibheli wathatha uPetro namadodana amabili kaZebedi namadodana amabili kaZebedeo banomunye lithi iBhayibheli waqala waba nomunye khona wathi kubo iBhayibheli wathi kubo phefumulo wami ulusizi kakhulu izana sisi ngoba lenda kuyona yoPetro Hayi. into yomuntu oyolanda abantu umuntu olanda abantu fanele avule kahle la ikhanda phinde futhi khona uPetro wafika nabo verse number 36 khona uJesu wafika nabo iBhayibheli uJesu wafika nabo endaweni ekuthiwa iGetsemane wathi kubafundi iBhayibheli wathi kubafundi bakhe hlalani la ngisaya ukukhuleka lapha kanti webashiyelani mayothandaza wathatha uPetro iBhayibheli wathatha uPetro namadodana amabili kaZebedeo waqala ukuba nomunyu nosizi iBhayibheli ngesikhathi bathatha laba waqala ukuba nomunyu nosizi khona wathi kubo umphefumulo wami ulusizi kakhulu uze kube sekufeni hlalani la nilinde kanye nami waqhubeka ingozi iBhayibheli waqhubeka indosana wawa ngobuso wakhuleka wathandaza wathi baba uma kungenzeka akudlule kimi lesi sitsha nokho akungabi ngewangithanda mina kodwa intando yakho finish yazi bafethu kufanele thina njengabazali basinisiwe ayazi bafethu ake siyekeni nje ukuthi siyazi ukwazi ngoba kuyasehlula sometimes kodwa namhlanje ngifuna sifunde intando kaNkulunkulu uyazi mthotshwa intando kaNkulunkulu ikwenzisa into wena ongayithandi akekho umuntu wesifazane othanda ungaqholi eyintombazana akekho ngayihlazo umuntu ethanda ukwenza njalo uqoma kodwa intando yakhe Thanga kakhulu.
bese kwenzeka intando kaNkulunkulu. Uma sekwenzeka intando kaNkulunkulu umzalwane uyafa. Bangafika emoshwali. Afika abantu belele namantombazane kulela aqokiwe. Abadoda kuyilalela akekho nako umuntu. Bonke abantu babheke phezulu. Bafile bonke. Bafe bonke. Ungakhuluma emoshwali akekho uphendulayo. Uyahamba nje. Uyabanda lapha. Bona abantu abafile. Wonke umuntu ofile. Yeah. Akakhuluma. Yeah. Kodwa uthulile. Usho Phinda Bishop. uyazi iBhayibheli ngeke malithi nina Enafa kanye na. icisheni lo. Icisheni anifanga. Yeah. Baphila baba. Uma umzalwane efile Yeah. bezobonakala uJesu emzalwaneni. Yeah. Inkosi ayikwazi ukubonakala ngoba abazalwane bayaphila. Abafana. Afeyile Testament. Sizamile sasifaya emabhokisini. Savala amabhokisini. Kwasho ukuthi kuyashisa. Phakathi ebhokisini salikhashela ibhokisi ngoba kuyashisa. Akufeki. Mbuze nange duze kwakho usesindiswe 30 years kodwa akakaze afe. Kuyaqulekeka akufeki. Bishop. Lento iqale phezulu ebantwini abazama scriptures. They can preach scriptures but bafailile ekufeni. Bahlolile ukufa. Awekhola into engitshelayo. Awekhola. Uzonikeza into ethize manje kuthambani neyihlola into engishona. Yeah. Hambani niyobuza amadoda kaNkulunkulu ashumayelayo. Niyobuza ukuthi akezwani ngoba yini. Ashumayelani iBhayibheli. Alifulelani iBhayibheli. Anganavulelani iBhayibheli. Kodwa wona wakhulumisana. Athi khulumisana kanjani nina? Wona engakhulumisana. Ngamagama uma ngafiwe phezulu uzofiwa awusofiwa nasezantsi. Wemncebe engani uyabothi ibandla lihlangene manje lithola ishansi ibandla lokuhlangana lithola ishansi yokuhlangana otherwise akuhlangana ngoba vele ngeke sihlangane ngoba wena sizwana kodwa sifile sisembusweni owodwa. Uma sisembusweni owodwa kuyabonakala siyaphila. Kubonakala ngendlela esikhuluma ngayo kodwa kuyabonakala indlela esenza ngayo akuyona indlela esikhuluma ngayo. Hey. Mabisho, ufuna ukuyilungisa kahle ukuthi awukwazi kube nomuntu ongezwani naye and uzibize ngomzalwane osinisile. Yabona manje sikhuluma i-reality. Asekho nje asifuni ukusikhuluma ama scriptures. Ngoba izosenza njengathi siyaphesha kwelwandle. Ake sibuye nganeno nje sibe sempumalanga. Ukuthi uma ungangeni apostolic faith mission. Funa wazi ukuthi awukho kule kingdom. Why ungangeni faith mission? Why ungangeni gospel? Why ungangeni international? Yini ndawo ngazimbeni. Kuhle bawungazingeni ngoba kusho umoya ngwena. Futhi lento yokuthi umoya ngwena athi ungangeni lapha ayikho. Wena sondawo bese usotamba banga ukuthi umoya uthe no. Ngeke ngikwazi ukuyongena lapha. Ngeke ngikwazi ukuyongena kunabazalwane. Ngoba nabazalwane bafaka amabhuluku. Uthe umuntu angangeni. Uma kukuthi umuntu othe ungangeni abantu abafaka amabhuluku. Okay, asithi abantu abafaka amabhuluku bazoshintsha kanjani uma ungangeni? Elika Jesu. Intando yakho. Awuzwani mzalwane. Awuzwani. Hayi ngeke ishumayela into engayenzi. Yava.
Ngavami abantu bangikhuluma nje nqebe Nkosi. Masikhuluma lento ethi wothanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Phasi. Bishop. Wonke abantu bezwana nabo abefundisa oqabele nabo akekho ngiphasile. Thoba ngishumayela njena uma ilife lento bayabona inqebu akekho umfundisi engezwani naye. Akekho umfundisi engizobene naye. Ngingangezwani naye ngokuthi uyabhuda. Hayi ukuthi sixabene uyabhuda. Ngeke ngamswane naye ngoba enza izinto zamanyana. Not as one. Umuntu ongakhulumisana nawe umzana usimsiwe. Shintsha mani. Shintsha. Into ezokusiza yini bafethu? Kunekamera esongena kulona manje. Kunekamera esongena kulona. iBhayibheli mali imchaza lo esongena kuyena. iBhayibheli ufakazi wokugcina. Yeah. Oqondisa izwe. Yes. Uthisha othi mawuthi ufuna ukwenza intando yakho athi asiyile siyangana. Uthisha othi awugqoka kanje ugqoka kanje. Uthisha othi awukhuluma kanje ukhuluma kanje. Siyaya kuyena. Siyaya kuyena hayi kusasa namhlanje. Njengoba ngikhuluma nanje ngikhuluma nje nangu khona. Uthisha. Afethu. Funa igcwala inkonzo namhlanje ipheleliswe. Inkonzo yamandla le inkulumo yokuxhumana nezona. Funa bakukhulu zemzalwane uzuthi amen. Ekhuluze. Makhelwane wakho ekhuluze. Baphila labo. Amen. Yeba. iBhayibheli lithi uJesu waba njani? Baba busi. Wabusisi. Waba lusizi kakhulu. Wena ukhathazwa yilwa nkosikazi ophuza utshwala athi mayifika kwathi lekholwa leli elisenzisayo thandi usukela umthandazo esontweni uthi impostoli ayothatha umakhelwane omhlupha umakhelwane akamhluphi impostoli umthandazeli womuntu umakhelwane udingwa inkosi ufuna ukusindiswa njoba ethi wenjandini kulo umakhelwane uthi kuyo uNkulunkulu ukuprova ukuthi lo ufile na umakhelwane uzoyibona inkonzo kulo ukuthi lo njoba ufile nje kusho ukuthi ikholwa linje Hayi. akongelosi wehloni ezosuka ezulwini la izokwenza inkonzo emhlabeni yiwo lamakholwa lawashukulile lawo Yebo. adinga nje kwezinkonzo Bishop. inkonzo akubona ukudla ojeni no custard inkonzo idlula egazini oyicabanga indaba kaJesu uNkulunkulu uthi ngilusizi ophethe obelalele lenkulumo kasimakade ethi kwafanele bayeke inkonzo lababa kwakufanele bayeke ukuthi ha umuntu esimethembe kangaka Usizi. nonke khala naye ushuthi lento le ibhlungu uthi ulusizi usezwakala sekhaya ethi baba mangenzeke yamntana uthi kodwa intando yakho ayenziwe kusho ukuthi makufiwa makuyintando kaNkulunkulu kuyafiwa hayi akuvele kufiwe makuyintando kaNkulunkulu ukuthi wabajele hayi akuyiwe uma kuyintando kaNkulunkulu ukuthi akusithukwe hayi asithukwe uyabona ngathi yasehlule masifika emsebenzini sikushumele ngempela iBhayibheli inkonzo yashlula sesifundisile baselwane kuyabekazelo emosini kuyabekazelo no asithathe lento ebhalwe la sifa uJesu kenza ngamabovu ngesathi ufundisa nje baselwane iBhayibheli elokugcina qinani enkosini nasemandla amakhulu athula usimakade athi aphinde qinani bazalwane enkosini nasemandla amakhulu bese vele kuthatha into nje ugqinzi leyathi
bese twaqina Yenza phela. loqinani bazalwane ngiyawudinga ukuthanda owami wabuqinile uthi asiqine enkosini akasaqini yena kuleni lento ibiza igazi ubani engavumi besiphambalweni abe bafethu ushayelelwe ngamashizolo la awucabange nina nishayelelwe ngamashizolo nina anishayelelwe ngamashizolo nina koshizolo elawula ngena kunina nina elawula ngena kunina koshizolo ngena kodwa le ndoda kungeneni ishizolo yabona ukuthi sizithenga uNkulunkulu ngifuna sithandazeni manje bafethu nangashumayela indaba ungcwele kungenzeka isimangaliso bafethu mathiwa singakhuluma amaqiniso masikhuluma ngomuntu okholwa uJesu yedwa ethemba uJesu ucabanga ukuthi manje kaNkulunkulu Thembo ekwazi ukungena entombazaneni inezingane eziwu3 ivele ubaba wengane ivele ithi ifaka unamba ureverse ithi abuze ubaba wengane athi kwenze njani sisi athi methu ubamba la ekhipha into elumayo intombazane ithi hawu into endala le yawazi mina manje kaNkulunkulu intando yakho Nkosi ayenziwe uma ngifa kungenxa yakho yenziwe isekwani njalo lisekhona yebo mfethu funde umfisho ngizonda bazalwane Khona uJesu wafika nabo endaweni ethiwa iGetsemane. Yeah. Wathi kubafundi, hlalani lapha ngisakhuleka lapha ya. Wathatha uPetru namadodana amabili kaZebedeo waqala kuba nosizi nomunyu. ngangafunda indaba bafethu eyayiserious kanjani uJesu hey yanto inamanje ma khona umama nalomuthi umzalwane uSensi uyazi ma mhlawumbe ungiphendule wethu ukuthi uma ungafika umuntu abambe ngenkana nale nawe akudwengule alale nawe ngenkana ungenze njani ngikhuluma ngeqiniso lika Jesu ungenze njani ayithi impostoli makufika umzalwane manje ethi ehambe ekhaya yindaba ubabona ukudlwengulile bese ngithi mina ukudlwengulile umzalwane ade ngithi hayi hlala laphansi asithandaze bese ngithi hayi ngixolele Não fazer isso. Uzwile Ngiyaphila. Akufiki. alright yabona kune page eBhayibhelini ngifuna silidabule Yeah. ngoba kusho ukuthi al exist manje siyakhuluma iqiniso manje umuntu athatha ingane yami bafethu angithi yabona TV Yeah. athatha ingane yami bafethu ayinqume abe seyicwaba aze avumbululiswa amaphoyisa kade siyifuna ingane yami afike uJesu athi kumina babulele ingane yakho yebo baba msalindile kumele ngilinde amaphoyisa athi hayi wena bangakwenza abanye hayi wena Yes. wena kodwa uyongcwaba ingane Wenza intando yakhe. enza Intando. my will Yes. weba apostoli neyizwa lento ngisho injani bafethu injani kusho ukuthi ngamama gama sibuya nonkosi kasenze njani manje sikhala
hayi ngoba sikhala ngoba kumnandi sikhala ngoba kubuhlungu uJesu esijikisile siye police station wathi uJesu awuye police station wena wena ushumala indaba zami njengoba ushumala indaba zami awubophi iphindiselo yami uzobona nenizwi lami mase ugijima phambili ingakho makufanele kube khona isifo esila emzimbeni mabethi omakhelwane bami laba engihleli nabo bethi hayi awuphuthume kudokotela ngiyaqintileka ngithi hayi angimazi lo angikwazi ukunakuya kudokotela ngakayi baba ngibuze nawo ke ubaba ke bafethu uyinkinga ngoba akabheki njengani mshongo ubulawela ingane ethe xolela baba ifundi ivesi akulazi nelazi lo vesi luba salifuna ukase labo bangabhubha nabefundisi babekhona bangabhubha baphele bafanele kuyaphoqa ukuthi uma bephuma la bahamba ukwenza intando yakhe afuna sidabuleni bafethu bangithi alisebenzi walifuna hlo ngaqhubeka sikuba ngentando akithi ufuna masiqede labo bafethu sithandaze umoya ngcwele ngithi umoya ngcwele usinika amandla akithi uyena umoya usinikeza amandla uyena usinika amandla ufuna namhlanje singene kwelika moya yabo ungena ukuthi singazirobhi masingena kumoya singazirobhi ncebe enkosi awusengathethela nale moto yami ngithi abahanjiswa abazalwane makuphoqa ngihlala la ngilate anginayo inkinga as long le 4 izoyilalela lento ingene kumoya babe nesibindi bazoba nesibindi ngalendlela ncebe enkosi ukuthi ngisho imali yobugebengu ngeke baze bayihole ngeke bayihole bayihole benomoya ngcwele uzobafundisa impilo ucathi umoya ngcwele wangodla 1997 kuzobe namhlanje ayikho into enzelwa omunye umuntu ngaphandle kamoya ngcwele engondle 1997 namhlanje elokwangodla nje ivangeli lela kona ayona lo mdlalo lo nto eniyibukayo la iminyango lo uvele kusukume nje nombani owazi ukuthi lento ayikazi idlule ngisho kuJesu ayikazi mamukele ngisho ke uJesu yaziwa ayikazi mamukele uJesu bese uthola ukuthi ebafethu yaza ke serious indaba kaJesu kunabantu abazolahlwa enibuka hayi ezulwini la uzobahlanza inkosi ngabahlanze inkosi imisebenzi yokumnyama izodaluleka ebafethu ayikho into efihliwe ngembulwe ayikho izinto ezifake zodalobani funda bese siyathandaza yabona bafethu funa sithandaze ngempela manje singene emthandazweni sithandaze futhi ngiyazi nibayeke labo osuke bejamile bebheka abanye ukuthi kwenzeka bayeke asizile bona baneto zabo nabo funda Matthew 5:38 nizwile kwathiwa isongeso kwathiwa iso angithi kokusho bani umthetho kaMose umthetho kaMose uthi mawugwaza umuntu nawe uthathe umbese wenze njani waze makhiphiso nawe ukhiphe ralelani uJesu lo nine namamukelayo enithi grace hayi wasifaka kakhulu hayi wasifaka grace hayi ukuthi grace injani ke grace uJesu mangehla nje lancebe inkosi ebona izingane zizala sithola 350 zalo izale namhlanje ithola 350 rand iphinde futhi ngakusasa imithi ibuye esontweni imithi iphinde ithola 350 ibuye futhi esontweni imithi ngoba igrace phela yamithi futhi akumithi ukholo lo 350 rand noma 500 ngasi uyaholwa nje yamithwa uyaholo grace hayi lesa kamoya zona imizimba yazo siyazi ukuthi itempeli sazi kahle ukuthi la emzimbeni asithintwa zona asinandaba na 500 asinandaba na 350 zona zazo zezobizo laphezulu amen
amehlo ababhekile ezantsi abheke phezulu balindele njengoba bekutanda nomoya ingcwele nje balindele usuku lomshado. Oh yes. Lezi zilinde umshado lezi ekulobuzeka phezulu kuthiwa hobani laba kuthiwa laba abafela emhlabeni osizini abangazange beloku besaliswa. Jesus. Ezingalali zona as WhatsApp ebusuku namantombazane lezi engikhuluma ngazo asinaso isikhathi ama WhatsApp ebusuku mayilele nje isemthandazweni yona ayifuni ukudisturb ezentando esivalile ezentando ezivalile. Nizwile kwathiwa Isho ngeso izinyo ngezinyo epha mina ngithi kini Hayi la. lothi ngithi kini ngile nkosi yenuke Yeah. Kusayamngena. elikhonzayo Yeah. ithi yona ke kunina Lebuyayo. kepha ngithi kini ningamelani nokubi Yeah. kodwa uma umuntu ekubukula isihlathi sokunene Yeah. mphendulele nesinye. la sikhuluma ngento nceko sakhuluma ngempama ishana Ukwazi. asikhulume ngokukhuluma nina ngithi nomuntu eshumayela nje eshumana Ukushaya. Jesu bazalwane akafuna ibhluku esontweni odinwa mzalwane uzushiwa isonto azange nje ushawe umuntu kuthiwe nje afuna ibhluku esontweni udinwa ukuthi ibhluku ukuthi kuyahlulelwa esontweni udinwa ilonto nje Awashaya. how much more ungashaya ngempama Yoya kukhona. Nofuna ukumangalela akwamuke ingubo mnike nejazi Akaya. ebakwenzela wona yeah nosuka ekucindezela ukuba uhambe imayela libe linye hamba naye abe mabili. lapho angilizwisisi kahle uverse 43 baba sesothanga zabafethu hey yekikhathi zethu kusashunyelwa ivangeli ubhambwa ngenduku mzalwane ubhambwe ungadubi sakhula kanjani nje sakhula nje sishawa sibhamba asiyazi ke ukushaya shulela funda 5 manje umbisho ufundela nizwile kwathiwa wothanda makhelwane wakho uzonde isitha sakho yabona leli ke ngiyalizwa lapho thini nezwa nokuthi kwakunomthetho othanda umhlobo wakho uzonde isitha sakho. Mina ke ngithi Jesu ngithi kini anothanda izitha zenu. Hayi. Asejike kakhulu manje. Hayi sejike kakhulu manje. Uthiwa uJesu akana umthetho. Yebo. Nomusa. Uthiwa uJesu nomusa. Yes. Akubona umthetho. Umthetho lo. Akubona umthetho. uJesu awumthetho. Kodwa baba befundisi bana baba. Abadoda uNkulunkulu akubona umthetho lo. Umthetho. Okay, uthini umthetho kaJesu? Kepha mina ngithi kini thandani izitha zenu ibabusisa abaniqala ekuseni yenza hawe babo busisa kubusisayo ibaphathe kahle abanizondayo libakhulekele abanizimo bafethu ngicela ukubuza futhi sister ngibuza kwani sister mfethu angisho ngoba ngumprofeti kaNkulunkulu ishuthi ngiyayichitha lento kodwa kamoya ngisho ubanjwe umuntu waphuca isikhwama emalini lapha ephakathi bekulo 10,000 uyokhokhela ingane yakhe evarsity 10,000 rand afika kuhlwethu umfana lapha emgwaqeni uThethekwini athi uNkulunkulu wothi kena mfana wami uNkulunkulu akubusise
Ngakusasa bese uyabuza ukwenzani la. Ukhanda libhokisi ekufeni. Hayi Bishop. Bafethu, uyabona ukuthi into ekwehlulile. Yeah. Ayishumayeli. Ngona uthule. Akithi lento ihamba ngomoya. Yeah. Kusho mawuthi phendukani. Kanti awuphendukanga. Ngeke baphenduka. Khohlwa. Hayi Bazoba njengomshumayeli wabo. kunjalo. Ukhona ongifakazela mhlambe kuleli. Ukuthi mawushumayela into kanti we enye into. Labo bantu baba into yonto. Lento iyona. Uyise waba yiyo. Hayi ukhulumayo. Hayi. Akubi ngamazwi kodwa kuba ngempilo. Yebo. Kusho ukuthi impilo ibalekile. Uphile. Yebo. Kunjalo. Wemthotho. Kule minyaka. Nganginothukwana nje. Anginothukwana. Kanti uthuku lolu usho aliphumanga. Wafika umuntu etendeni. Laba futhi laba ba. Yho? Kwasho ukuthi vele anginayo inyama le. Yeah. Nale nyama. Wangena wabamba intombazana wayiyakuke ibhekisa phezulu wayilengisa. Wayikhona na uMbisho. Bese tonto beshawuthonana jo. Mhlawumbe jo na jo. Ngimile lapha ngaphandle. Wayibamba lomfowethu lentombazana wayibhekisa phezulu. Hawu ngoba sasothandaza bafowethu. Wayibamba intombazana wayibhekisa phezulu wayilengisa. Wayishaya. Ushana madoda la. Mina ngona ngokuthi ngithi mfowethu washaya mina. Asho ngayo. Washaya bafowethu ngabona umlilo uqhamuka ngala. Hey, wathi kusula kancane. Ngakhohlwa ngaleso sikhathi. Ngathi no. Ngathi sontweni kunje. Ngathi ngisathi nje ayithi unyama emehlweni. Manje angiboni. Manje ngiyamehlo. Wayiphinda. Hey. Ngaqoqela umfundisi engangimi naye ngathi wemfundisi. Ah, Bishop. Hey. Mosanda kufika evangeli ungakakhanyi inkani. Yabona ivangeli lingakakhanyi usane inkani. Oyibo nendoda lento kangawena wena. Incane nje. Incane kwavela kwaba intushanyana enkani. Ngathi ngisathi ngiyasondela nje ngibambana. Kume iqiniso bazalwane phambi kwenkosi njengoba ngiphambi. Wangilengisa. Kwaleka ke. Ngabhala ngecathulo phakathi. Ibhanji lami leli ngigqokile ngoba ngangigqoka ibhanji ngaleso sikhathi elisikoti lalilinye nje. Ibhanji lami lelisikoti lalilinye ngeke ngikhonza ngalo. Ngakhonza ngalo phela. Yeah. Ngathi mangithi engilengisile. Ngiphamsisana ngisithe lavuma ibhanji kwaqhumeka inqobo. Ngangena kulona phakathi. Ngehla ngalo. Wathi mangehla nje ngalo kwavuka phela ukuthi bengishala kahle kahle. Athi ngiyambheka umfana ngambotha akanazi ingalo sincane. Yeah. Bafethu. Ungakafi. Ungakafi. Ngikhonza ukuthi engafaki. Yeah. Ucabanga ukuthi ungasha umuntu umphule lethambo leli. Yeah. Naleli. Asha amathambo waphula oyi. Thu onyawo lodwa. Hey, Fuka wafaka ukhumbulo lokusuka ezantsi bazofika phezulu. Kulo ndawo ngahlonishwa kabi. Ngizoshumayela ngahlonishwa kabi. Wangena washo. hey Bishop. Yonakali kodwa. Yabo siyahleka kumoya manje. Yabo simoya. Yonakali kodwa. Ngiselungisa kanjani kodwa? Nakela. Bamphonto. Usengishayela umuntu. Sefane ngande kule ndawo. Yeah. Sefane manje ngikhulume
ngibulale le yanto washo ukuthi bafethu mawuke wabhuda umoya maka wabhuda leyo nto iba umaka washo ukuthi manje njalo mangidlula la ngiyakhumbula asha umuntu senkonzweni into oyenzayo ayikhohlakali Enjalo. nento wayenza ayikhohlakali kusho ukuthi lento bafethu iye ithi noma sowukhonza kahle khonza kahle uyazi bafethu lento ize kulimaza incebe enkosi ngalesikhathi kuthiwa kuyashunyayela umeke kwadlulwa nawe ake wadlula khona mfethu noma kuthiwa ujabula uthi imilili engathi kukhulunywa nawe kanti akukhulunywa nawe ngafunda ke kunkosikazi ezinye zezinto athi methi uyazi into mawungazixolele kuyo njalo makukhulunywa kudlulwa kuyona ngisho ngavela TV wena lo manje kufanele uziqaphele izinto zikaJesu hawu bafethu angazi ngikhuluma ngakho ngiyathanda ukwanda kodwa ibandla ngiyacabanga ukuthi lifikelwe isikhathi la khona limi ngaphandle noma limi ngaphakathi umoya ingcwele engaphandle siyazwela sizwihluku into esenza sizwihluku ncebe enkosi asisaqokanga siyakhuluma ngaye kodwa uyezwakala ingubwethu ingasemnyango uyezwakala bafowethu siwala ngisho siphethisa ingane ekhaya uthethisa ushikamba engane uyezwakala ingubo awubazana sesikwazi ukulala ngisho inhlamba umuntu etaxini ethuka inhlamba uzuhleke uhleke umzalwane usinsini lento ayisakulimaza emandlebeni manje uswe lo muntu ethuka inhlamba kuphela uthi uyathandaza kushintsha emandlebeni uthi uyathandaza kushintsha emandlebeni usho ukuthi lento ingaphakathi lento into kamoya manje masingaya kuyena umoya uyosikhombisa izinto bafethu awu ake ngibheke ngoba angisathandazi nje akusathandazeki bafethu akusathandazeki akusafundeki iBhayibheli akusazileki ukudla manje mawuthi uyakuzilva ukukhuluma into engeke ukuthi nginoshu ngekwazi ukuzila ukudla ngoba ngenyani nginoshukela watshelwa abantu noshukela watshelwa udokotela watshela uJesu cha yini indaba ingoba usayi kumoya uyobuza kumoya ukuthi yini le ngaphathwa izinto uNkulunkulu kwenze njani bakwaphathwa izinto nje uyakumaharaji fanele iphume lento ngenza kwethu lento manje sibe abazalwane emhlabeni kubonakala uJesu esezulwini kodwa bonakala emhlabeni uzobonakala kanjani nasi impawu thukwe maphenduka udelelwe maphenduka awubizo uThixo uhamba imali njani uhamba ukhala uNkulunkulu isikwasikho ukhamukisana kwasikunikeza uhafu wesingo brown ubamba ufakazela kanje uhafu brown ubakaze uthi ngiyabonga uNkulunkulu ngalesi sinkwa ongipha sona usufuna uhambe ngendlela ungakhale bazalwaneni kodwa ukhale uNkulunkulu funda izinto zakamoya uhlale emzini wakho uthi udla kukho uhlala uthandaze uthathe ibhodwe ulibeke esiko abila amanzi ukholwe uNkulunkulu ngiyapheka manje ubeka amanzi esiko uphuthula ungekho uzosengena umuntu athi ukuthule ekhaya ephathe ikrosa evakashile ekhaya evakashile hayi ngoba evakashile uthunywe umoya mani hlale umoya uzoniswa eswini waphela manje umoya khona ngeke ufeze ingane zenyama loze kudayisha imizimba ngoba nafanele ube nokuhle ekhaya ekhona umoya ingcwele kodwa izinto engafanelwa ngiyocela engafanele uyonana
benazi ukuthi uMangolo uyakwenza ukuthi ufaste Yebo. ungakhona ukudla ekhaya ngakhona lutho nje ucabanga ukuthi ngoba uswele ufastisha umuntu ngoba awufasti Hayi kunjalo. vale wonke iminyango yemali Kunjalo. abantu abazophima la abavale for 3 weeks Yeah. 21 days, 21 days, yeah. 21 days fasting. Ufune uhlale ubuze kumoya. Uhlale la. Uthi kulinde wena moya ngcwele. Yeah. Uhlale emva kwa 3 weeks. Uvele kufika umuntu ephethe imali enkulu. Ezokupha. Hayi. Kathi uhlale kumoya. Ibandla lisahlale kumoya, hlale enyameni. Hayi. Yakhuluma bafethu indlela enihleba ngayo. Ngathi angibona abazalwane. Make nifike esontweni. Awulisengishona ngelimi. Nangelimi uthola ilimi azikho. Ilimi zamanga. Hey. Ngihlale kumoya. Ngihlale kumoya. Ufuna ufuna ukuzazi ukuthi uhlale kumoya. Ake uhlole wena. So, uthi ibamba nento sevesi. Kele sithi Revelation uma wakhetha amavesi. Ulibambe nje iBhayibheli njengoba linjalo ulibheke ukuthi li right. Bafowethu uma unomuntu ongezwani naye mfethu ngiyacela hamba uyozwana naye. Kunezinto ongeke uzithole. uNkulunkulu wenza show kuyakulindisa athi ima uzuzwane nalo. Uthatha imali yonikeza umuntu mfethu, imali unikeza umuntu ongazwani nawo. Hawu emani mina ngakhela umuntu umuzi ngamakhela umuntu makhelwane wami ngamakhela umuzi ngawuqeda ngaze ngamnikeza ukhiye ngamnika ukhiye. Ngingenayo imali uNkulunkulu engifundisa nceke Nkosi uyazi into ekhuluma ngayo wangifundisa umuntu engizonda engeyisayisa unkosikazi wami ngibothi yabo lo muntu lo mathiwa ngumuntu bengambamba lo muntu lento ngayibamba yesathu endaweni kodwa ngafika inkosikazi emekhala inquma ugesi ongena kwami ithi intambo enqamla phezulu kwentambo ithi le ntambo ilengelelele entambweni yakwami inqume ithi ithinta intambo yami inqume imoto yami bangithi ngiyakhanyisa ekhaya kwami ikhanyise kwakhe athi cisha amalambo endoda ukwami la ngenze njalo ngangaphenduka nathi sifike Nkosi wakhe yawisa inkosi umuso Wapha. lo diskha sibheke ngakumina ethi Nkosi wami wakhe lwamusa athi ngiyenzi lo drive imoto yami ngenyula nganqamla ngezasemzini wakhe unendlenga enhle nenhleke zazo ngathi ngithi ngiyanqamla ngehla udonga lolo ngala ngasezasi ngazenkonkolo lavula isikhala ngesathi futhi shilo ngihamba ngala ngomgwaqo ngibona isikhala emzini walo baba mangihlele kwami ngibona isikhala emzini walo baba yathi Nkosi akha lo muzi mawufuna kube nokuthula akha lo muzi kusho ukuthi igazi lami kufanele ngilindlane i-sacrifice kusho ukuthi igazi kuyadlala manje ngindlalelani igazi ngindlalela ukuthi lo wasindiswa uzosindiswa kanjani ngokudlala kwami igazi lami ngingathandi kodwa ngathi Nkosi intando yakho ayenziwe angabi ngeyami intando yakho ayenziwe Hayi. yathula Inkosi ajikeleza ngathi ngizokhuluma kanjani nalo baba ngizothini ngoba akuzwanwa nje ngihamba ngako kwi-fence ngithi ngiyajikeleza ngiyahlola umuzi wami ngathi ngiyafika nangu lo mnumzane for the first time ezongikhulumisa wathi makhelwane inkukhu zami zonke wayithatha zokwakhe ezakhe wayithatha kodwa ngalelo langa Inkosi ikhulumile kumina wathi makhelwane ngiyacela mfowethu uzothatha inkukhu zakho ngiyabona manje ukuthi hayi sefanele sibuyele ekhaya kanti icebo lokuthi kakho umusi bengizongena kanjani kulo musi Bathi hayi makhelwane akunjalo ngicela ukutoleka leyo language yakho athi hayi Inkosi bengeve kwindaba yenkukhu awungitshela uthanda umuzi onjani Bathanga kanje. Bathi hayi usuthini ngathi yisho ufike uthatha imejana tape wathi wathi ngifuna 5x5 washo ayibona into ushinde enkulu 5x5 uthi Romeo 5x5 lelo kushinde enkulu kodwa inhliziyo yami yathi nje Nkosi kusho wena ngathi ngisalindile nje ngathi Nkosi ke mase kuzimali imali ezongena ku account yami kuyobe sekuyiyona imali yalo baba ngalinda ngathi ngisahleli nje ntambama kwangena 40,000 rand oqala athenga amaplosta athenga usemele ngithenga yonke aqala samakhela yakhupha indlu saseyiqe samnikeza yathi noma imali ishota ngendlela yafika yangena futhi sayakhe indlu saseyiqeda
ngomphasa Yes. makhelwane makhelwane. ngihlala kuyona indawo ngihlala kuyona ground abantu bazihlobo uzala abengizonda bonke kodwa msukwane kulungelo ngaze sengayenza Maki aqala endaweni kwaziwa khona umuntu okholwa Sathandaza manje intando yethu ayife Njalo Jesu. intando yethu ayife uthi intando kaNkulunkulu ayenziwe bafethu ngiyacela uMngcwele ngifuna kungabi ngathi iphupho uyazi kunezinto ezingenzeki emakhaya ethu ingane zenu sometimes asisebenzi asibanjiwe ukuthi kwenzekeni sibanjwe nje ukuthi unenhliziyo embi iBhayibheli likhona usindisiwe uhlabela amakhorasi uyashumayela futhi uphatha iBhayibheli futhi umzalwane kahle ngempela usindisiwe ushangeli ku right but kunento eshodayo ufanga Hey, uyaphinda usame. siyabona ngalipa ukuthi awufanga ubona ngendlela onolaka ngayo Hey. nangendlela onomona ngayo nangendlela ongabafuni ngayo abanye abantu awufile umuntu ongafanga uyabo bafethu lento yenziwa ukuthi uMngcwele bayengakafiki kuwe kuyeke lokomanga ukuthi bazalwane uthe uMngcwele uthe umuntu soku umoya wakho ukhona umoya womuntu uyakhuluma nawe ucishe ufane noMngcwele bayakhuluma unalo iqiniso na umoya womuntu ngoba usebenza kahle umoya womuntu ngoba naye uyehlulela wena ungazi ukuthi uMngcwele kanti akuyena uMngcwele mayesefikile kuba nezimpawu kuba nezithelo uma uMngcwele sefikile kunezithelo zakhe umoya emntwini uma uMngcwele sefikile nceke enkosi uyabonakala uMngcwele besefikile emthalaneni ubona ngani ngezithelo awuboni ngezilimi Yebo. umuntu hayi ngoba mesenezilimi bese kuthiwa unoMngcwele uma esenezilimi ubona ngezithelo uma ingane seyigwela amandla kaMngcwele ifika kubo ekade ivila ivila lentombazane lana kuze kushaya u1 epini umjethi noMngcwele iyadlala kafika uMngcwele yina ngakutshela ukuthi ungcolile la egcekeni indaba ngasho uMngcwele udolile la endlini yebo umjethi noMngcwele mawunjani uhlulwe umuntu ongakholwa uMngcwele uyakhuluma akutshela athi clean la kithi uMngcwele uclean uMngcwele uclean uthanda indawo enjani nawe futhi ufuna ube njani mawunani futhi unoMngcwele awufuna umsindo uMngcwele Yebo. umsindo nje awufuna ufuna umsindo namhlanje siyangena singena ekamereni lakhe haleluya siyongena uyabona indawo iseclean nje kwamanje seclean nje ngokwenkosi lendawo seclean uMngcwele uzofika ebantwini uzofika ngoba uyayishuzela futhi bayabona khona abantu angene iphele intando yakhe umzuse ekhaya iphele intando yakhe ashisa intanga zazi naye uMngcwele encekwane wenza kanjani uMngcwele besengena emntwini ukumbona umuntu besengena amandla kaMngcwele uyakhohlwa omunye angawa naphansi uphethe ukuthi sibheke phezulu angaboni ukuthi ingubo zike zaphakama ngoba uMngcwele besefikile wenza uyamboza umuntu amenzisa intando yakhe uMngcwele uyakwazi ukwenza ebusuku uhambe endaweni la kuthiwa khona akuhanjwa khona kuthiwa kuneyigebengu la uMngcwele wenze unqamle khona egebengwini uMngcwele ukhuze kuthiwa yeyi wamuntu akudlulwa la uthi la kuthiwa khona kudlulwa khona uMngcwele umdlulise khona Jesus. awustraglishi Hey. Hey. wenziswa intando awustraglishi uyalala ngisho ebusuku uyazi uyalala iyikhova zikhala phezulu uyithulele uMngcwele ungamalanga thina singamalanga bomlilo ngithi uMngcwele usuke ehleli lapho eyithulele ngoba uhlala nathi 24 iBhayibheli uhlala kithi phakathi amagama ngentukoloshe athi ethi inhla
adlule kanti udlula wena bese kwena. Siyathandaza manje. Ngayibona le nto, ngayibona ngamehlo. Siyathandaza manje ngenkosi. Ngingathanda ukukhuluma kakhulu kodwa ngithanda ukuthi ubona lamandla kakhulu. Ngathathwa ngeyila ngathathwa manje imimbo moya. Kwafika imoya ngithatha. Lento ngithandaza nje ama chief demons. Ngithatha. Inywa nami ezofika emkhathini. Mayifika la emkhathini. Ngithi ngiyabheka hawu nankosi kaSusathi ekhaya. Nkosi zamsekhaya. Thathiwe. Kwathi uyahlupha lo. Ngithi sekufika lezo kuthiwa uyahlupha. Fana kulawo. Wathunywa amadimoni ayi-2 afika ngene ekhaya nathi lahleli la itsheni chief demon lathi hey akungeneke uthi lo kanjani wathi ngithathe isikali sami sokugcina engishanga izinto ezinje amadimoni adlanga ngayo uthola ukuthi mekwazi ukuthula indoda eshumayela ayithule oh kahle awubangibophile ngithi bangishaya kusho ukuthi ngesikhathi ngishawa kwelika moya ngagxuma ngahlanza igazi angishawa ngempela ngikhuluma iqiniso phambi kamoya ngcwele bafethu Ngisho. ngesikhathi ngilwa nalobo muntu ngoba ngangena emzini esangoma esasiphula ngabalozi ngafika ngakhuluma nomuntu owekhasha ifiyo lapho ngathi suka la kwasho ukuthi lo muntu ukwazi ukuphuma emanzini ebukwa ifuphu elize liyongena kulomuzi ngiqinisile ngitshela yona akubona manga ingawo ngithi musu udlala mase ukhona khona bangitshela abantu bazombulala uyazi bafethu wayengena nje umuntu angene ngene le ndoda ibhincile njengesangoma ngibuka ngibatshele kuhlena ukuthi enango lo muntu sengishibashileke manje sesiyohlangana mina ngahlanga angaze ngibone umuntu onamandla angaka unamandla singathintananga nami kodwa khona amandla singathintananga hey yadibana into yasezulwini lento yasemhlabeni yahle ngishinto ngiyibuka bukhoma hayi phushe yahle sayite yasemhlabeni kwasho ukuthi ngigcwaliswe ngamandla kamoya kwaliswe ngamandla kamoya yahlehla yahamba yabazalwane yathatha 2 weeks noma ngisenkonzweni ngithi ngisathi ngihleli ngisathele kahle ngithi ngithithi ukusentuze kwami ngithi ceke nawo kulokuphela sefikile awusengiyasuka ke njalo sesiyohlangana ngomoya ingithatha inkosi ingishiye la ibe siyangikhipha ngomoya siyohlangana ebafethu kwathi kusuku lokugcina kathi ngiyambona nawe ngihambe egcekeni nawe ngengele umuntu wayengena anceke udonga luvaliwe ngikuqiniso phambi kwami ingwenya wangena nobhemu udonga luvaliwe khalakade wangena epassage ekhaya wathi mayengena ngisekamereni avuka kade awunango kathi ngithi ngiyanyathela nje epassage wathi kumina hayi angizile ngephi hayi ngathi uzelanda wathi uNkulunkulu wakho ungehlulile ngizobika haleluya ukuthi sengiyahamba ebazalwane yahamba indoda yahamba ngiyibuka yakwenza inkosi ngayibuka yaze yayofika olwandle mayifika olwandle yanyathela ngonyawo yakhe yanyathela yasithe ulwandle lwathi yasika phumu ngathi ngisazowashamo ngisazowashamo ngokuchithima niyazazi namadlanganana niyazazi niyazazi benidlela iphuthu ke nikhohlwa ninamandla wazana basindisiwe nalingenjena niyadlala abantu ivangeli linamandla etela mfuthu kodwa
usemthandazweni. Wa kubeka Ushayisho. Nezo nokuthi kwakunomthetho othi wothanda umhlobo wakho uzonde isitha sakho. Mina ke ngithi kini anothanda izitha zenu nibakhulekele labo abanihluphayo. Ikhona niyoba ngamadodana kaYihlo osezulwini. Okay. Qualify ukuba son. Qualify. Like son. Lento ayifuni uze uthi uzokwenzelwa yenziwa uwe. Isono awusibalekiselwa uMongcwele. Wena usibalekela. kunjalo. Mathiwa thanda umakhelwane wakhe uMongcwele ngeke akuthandise uzothanda. UMongcwele akukhave ke ngokuthi wena uyathanda. So right. Ukuthi usuyena lo kade emfuna. Inkonzo bafethu ila emzimbeni. Mawuyihlulekile emzimbeni iwehlule. Futhi inyama ingakho Jesu wayiphasa. uJesu ayiphasanga kumoya. Wayiphasa emzimbeni. Kwasha umzimba ngithi kwabethelwani angithi kwafani kwangcwatshwani iphasa. Uvuka nje uJesu inkonzo njani? Siyathandaza. Vuka inkonzo iphasile. Uma unalento kaJesu ngempela ngathi kwethu uyonqoba izizwe, uyokwethemba uNkulunkulu ngevangeli, akwethembe nangabantu. Futhi abantu mabefuna umuntu kaNkulunkulu bayokwazi ukuthi ubani umuntu kaNkulunkulu. Ngeke babalekele kumuntu ozondayo esonda abanye abantu. Uma uke wazonda abanye abantu isho uNkulunkulu ngeke akwethembe. Ikhona niyoba ngamadodana kaYihlo sezulwini ngokuba ukhipha ilanga lakhe bese libalela phezulu kwabanakeleyo nabalungileyo. Izulu lina imvula yakhe phezulu kwabaqotho nababi. Uma nithanda abanithandayo mvuzo muni eniwuthola kuNkulunkulu na? Angithi nabathelisi bayakwenza lokho. Uma nibingelela abahlobo benu kuphela kukhona yini okwehlukile enikwenzayo na? Abezizwe abangakholwayo abakwenzi lokhu na? Kumele nilunge ngempela njengalokhu uYihlo osezulwini elungile. Hayi. Ngiyacela singaphathi lokhu sezandleni.